Ngisacela ukubingelela nguMangothobane sangoma esiphula onyazinye esiphula amathambo umphathi wekhubalo usandla sensimbi. Nawo amabhande asasekhona. Amabhande ke ayangina amabhande ezingane. Angina amabhande okudlala. Uthothi kufona ingane ithi mkhulu fona ibhande lokulwa hayi angina amabhande ezingane mina. Mina nginamabhande abantu abadala amabhande abantu abazi ukuthi bafunani kuphi empilweni. Amabhande okuzivikela. Leli niyalibona lenjani? Leli lihamba nencweba leli. Kunencwebe engena la kulona. Ibhande ke leli liyavulwa la. Bese ke ngiyalenza. Ibhande ke likhona ibhande lempi. Ibhande lezitha. Uma bekufuna kunomuntu okulandelayo lo muntu uma ekufuna noma kuthiwa ukufuna ngesibhamu noma thola uthi ukufuna ngani ngomuthi noma ngani nje ezilimazo ibhande leli nebhande ke likutshelayo uma usendaweni errong liyakutshela ukuthi hayi suka la hamba la maningi amabhande kangwenzayo nebhande lenhlahla liba khona ibhande lenhlahla liba khona nebhande lani lokuthandeka phela ukuthi uthandwe ngabantu uthi uma ulifakile uma ufika ebantwini bonke abantu bezwe wena. Ngiyalenza lelo bhande lelo ngilenza ngalo hlobo lolu sengisho ukuthi yena akhona amabhande kulonyaka ophelile ke abantu ke bawatholile bawasebenzisa still ke namanje basaphila kulabo banezitha asabasebenzela. Sengisho ukuthi uma ulidinga ungangithinta leli lihamba nencweba leli uma ulifuna la incweba uyibeka la esandleni bese uyalifasa kanje lona Mangothobane sangoma esiphula ngonyezi ezinye esiphula amathambo phathi wekhubalo usandla sensimbi usigwebo sentambo enhliziyo ebomvu zamadoda ndilajolo bathathu umanzi olwandle umanzi ababayo. Siyathokoza.